Bekuyinjabulo ehambisana nezinyembezi ngesikhathi lamantombazane ephinde ehlangana nabazali bawo. Emva kwesikhathi esingangesonto baya eFrance. I'm happy as a parent, but also, nginaleyo nto ukuthi sekufanele manje babuyele baconcentrate esikoleni, but I am so much happy. Emidlalweni yabo eFrance bebebhekene namaqembu angama-25 avela emazweni ayisithupha. Iqembu lakuleli linqobe izindondo zegolide eziyi-11, izindondo zesiliva eziyi-13 kanye nezethusi eziyi-7. It went extremely well. I think we took 11 gold trophies, about 13 bronze. How many silver? 12? No, that's 13 silver, 7 bronze. Oh, wonderful. Yes. So it went extremely well. Bekuningi okwenzakalile bekunzima, like ukushisa kwakhona nokuthi asikhuluma izinto ezifanayo, but other than that bekumnandi. Abaqeqeshi kanye nabadlali balomdlalo bathi bayafisa ukuthola uxhaso njengeminye imidlalo ekhona kulelizwe.